Sewuyehla impela manje lo msindo wobuduku duku kade ulokhu ukhala ugakaza isicabha sakule ndlalele kuyo. Nabaculayo sekungazi ukuthi baculela kude. Kuyabanda la endlini. Aqaphela ukuthi ukubanda lokhu kusuka kulento ayembethe. Imanzi. Ezwe ngokunuka kwenyama elihlaza ukuthi hayibo isikhumba senkomo mameshane ethuke gelekeqeke uma ecabanga ukuthi kungenzeka yini ukuthi bamngcwabe ephila. Athi uyanyakaza simbambe isikhumba. Ulele ubheke phezulu. Azinyukunye siqaqeke isikhumba. Athi uphakamisa ikhanda ayinqubuze ngesiphongo phezulu aqinisekise ngokuwohloka kwenhlabathi imxhophe emehlweni ukuthi iya kunjengoba ecabanga. Ishaye ngamandla inhliziyo. Yonke lento akade eyibona njengephupho bekuyinkonzo yakhe yomngcwabo. Ubeyizwele ephusheni nje kanti yenzeka ngempela. Akasezwa lutho manje. Sekuthule tu. Nalomsindo obudukuza isicabha usuthule. Athi uthinta isicabha lesi athola ukuthi izintingo zona kanye lezi ezivalela umuntu egumbini lethuna. Umsindo bekungowenhlabathi egcwaliswe ethuneni kugqitshwe ngayo insila yomnumzane. Maye, maye, ningahambi, ningangishi eshaya zona izintingo lezi ngesandla esisodwa engasezwa nobuhlungu emaqupheni. Ulele ubheke phezulu, indawo incane ngisho ukuthi angaphenduka. Ngilindeni, ngivuleleni ngiphume kuleli thuna. Ngivule lutho. Azinyakazi izinti. Ashaye azezwe ngokuphicika emaqupheni ukuthi useyopha. Amemeze izwi libuye ligcwale kuye indlebeni ligwaze njengomkhonto obukhali. Yelekelelani. Yelekele answininise. Oh, simakade ukulunga. Ngikhumbule. Usephelelwa na umoya. Kumnyama tsu kuleli gumbi. Alale athi ja. Ayikho indlela yokuphuma lapha. Akhale kabuhlungu engalikhiphile izwi kwazise libuya lizomhlaba kabuhlungu emadlebeni.